Oh baba uthi uzothenga ikhwantamu. Yebo impela mnumzane, yebo impela ngumnumzane, ngizolanda yona inkabi, ngizolanda yona inswabula baba. Kwakuyisifiso sami vele ukuba nayo nami inkabi ngiyifake nami emzileni, ihlabe nezinye ihlabayo emzileni. Yebo ngizolanda yona impela ikhwantamu. Oh. Nawo umzila ulayini nawo. Cha baba, umzila bengingakabi nawo kwamanje, ngisazoyifaka ekhwapheni manje, kodwa lo muntu lo uthe mangiqhubeka ihlaba inkabi ngizobe sengifaka emzileni ke vele nalezi zakhe iy'nkabi. Thi ngivele ngithi nginawo umzila, ubaba vele naye wayenawo amatekisi ekhaya, nginawo umzila ukhona. Siyahlaba vele namanje amatekisi kababa. Oh, okay. Manje uzodrayivela ubani? Cha, ukushayela ngizozishayelela mnumzane, ngizozidrayivela mnumzane, ngizoshayelela yona imoto yakho. Uzodrayivela? Unayo inhlamba? Inhlamba? Ngisho ukuthi umuntu okwaziyo ukuthuka. Inhlamba kanjani mhlambe? Bengingazi ukuthi umuntu omdala angangicacisela kahle na ukuthi inhlamba mhlambe kanjani mhlambe. Umuntu ohamba khushukelwa umoya. Awukhuphukeli umoya. Kuthetha. Umoya ungikhuphukeli. Ngikhuphukeli. Angiyena umuntu ahamba aphinda akhushukelwe umoya. Umoya ungikhuphukeli. Sengisho ukuthi umuntu okwaziyo ukuthuka inhlamba noma okwazi ukuthetha nje, yabo. Umuntu ohamba khushukelwa umoya. Thetha. Ukhuphukeli umoya. Umoya ungikhuphukeli. Ngoba inkinga wabo ngoba unayo incwadi ye-disability or mhlambe khona umqasondo hamba ukuvuka. Lutho anginayo incwadi ye-disability hayi. Anginako ukugula ngisho. Uyakwazi ukuthi ujikise imoto esihambe ngo-15 kilometers or ngo-20 kilometers, uyijikise uyibuyisele emuva ngenxa yokuthi u-R2 uphumanga. Hayi anginawo lo plug lo, ukujikisa imoto ishoda ngo-R2 noma ngabe ushoda ngo-R100 ngeke ngijikise imoto for ukuthi akushoda R100. Angeke baba uhamba ubuye nomdrayiseni ozokusiza. Ngifuna udrive. Wena kahlahla uqualify. Awuhamba ubuye nomuntu ozokusiza. Mhlambe udrive unjani? Udrive unenkani okwazi ukujikisa imoto. Angeke baba uhamba ubuye nomdrayiseni ozokusiza lapho ngoba wena kahlahla uqualify. Awuhamba ubuye nomuntu ozokusiza. Mhlambe ube zibonga ngathi ziyafana. Hayi okay, hayi mnumzane, ngiyabonga mnumzane. Siyosala kahle mnumzane. Ngizobuya kusasa ngizozama ukuthi ngithole umuntu mhlambe ozonginceda. ube zibonga ngathi ziyafana. Ngiyabonga. Wena usuku